ngibingelela kubabukeli emakhaya be-1 KZN TV. Igama nginguShihan Onsezwa wakwaMpanzi. La ngokwe-province ngingu-branch chief Shibushi. Then ngokwe-national ngingu-treasurer we-national kwi-NEC yakhona. Yabona-ke masingabuyela-ke la ekhaya ngokwe-karate e-KZN as a whole. Kumcimbi nje esijwayele ukuyenza mhlawumbe-ke iminyaka yonke, but kwesinye isikhathi-ke kube khona lawo ma-intervals mhlawumbe once after 2 years. Inhloso-ke yalo mcimbi awusukeli nje la ngoba sesubona umcimbi. Kuqala kuma-communities la sihlala khona whereby sizama ukukhipha iy'ngane. Angiyazi ukuthi intsha namhlanje isi-involved kakhulu entweni ezidakamizwa ngokungenzi lutho. Kuye kuthiwe-ke ingane mangenzi lutho mayiye esikoleni ibuye ihlale khona bafike ba-occupy that space. Now okwethu ukwenza sure ukuthi siyayikhipha iy'ngane after sebuye esikoleni siyinikeze i-sports because i-sports sibalekele enganeni mayikhula. I-sports sethu sihambisana kakhulu ne-discipline. While sitshala i-sport kuyona sifaka i-discipline ukuze zikwazi ukuqoqeka so that ukuthi noma isindala uthola ukuthi iba responsible because sifundisana uba responsible la. Nanokuthi-ke angithi uyabona sesithi i-sports self-defense. Self-defense kodwa futhi njengoba ubona nje ukuthi kuyaliwa futhi kuyashawana strongly. Sithi-ke i-sport esisenzayo se-knockdown. Lokho sakha inhliziyo ukuthi ungahleshi ube nocano. Ube umuntu oshashayo ufuna ukulwa isidingo singekho but ukwenza nje ukwazi ukuthi simelane nanoma yiphi i-pain ohlangabezana throughout ekukhuleni kwakho without ukuthi uresponde ngempi kodwa ukwazi ukuba cool and collected. So okwethu nje ngempela we are trying to build a nation through sports ukuthi sikwazi ukubuilda i-discipline nokuthi iy'ngane zikwazi ukuhlonipha abakithi emakhaya, sihloniphe nabadala bese ziba aba-responsible citizens uma ngabe sezikhulile sezindala. So-ke la i-KZN njengoba ubona yes njengamanje le tournament siyibiza ngokuthi it's a best of the best KZN Shin-Kyokushinkai Karate tournament, but it does akusho ukuthi ina KZN kuphela. La sinabantu abasuka eLimpopo, sinabantu abasuka eNorthwest, sinabantu abasuka eGauteng, sinabantu abasuka eMpumalanga, Eastern Cape, khona nabasuka eSwazini-ke for that matter. So kusho ukuthi nje ihlanganisa abaningi but basically ingeye KZN akusiyona i-national tournament kodwa it's a provincial tournament but involve bonke laba members akhona from other provinces. Mayekane ke tswa ko Northwest Province under the leadership of Thomas Silepi Mayekane. Oh, I know uSiphumelelo waDlamini usuka eTUT ePretoria. Igama lami nguAyanda waDlamini ngihlala eClermont. Ngijima ukarate ngaqala ukujima ngina 10 years old. Yeah, how I wish ukuthi laba aba responsible for tourism in our province bayakwazi ukuyibuka bayirecognize leyo nto ngoba yabona ngoba bebela from Friday they are here babhukile bazoze bahambe namhlanje late abanye bazoze bahambe kusasa. Definitely masebela bayana kuzona zonke indawo lezi one ezokulala yilezi zobumnandi because mabephuma la fanele bethola indawo la bazochile kusakhona bakwazi ukuthi ba-socialize. Kanti futhi ke nama sales ayahamba ngokwama meals catering wise. So mningi umnotho esufaka through sports la ngaphakathi. Nakhona-ke nje abantu abangama-service providers ngokwama-trophy, ama-incentives asiwanikezayo nabo they do get ilokhuzana ama-sales ngokuba sine tournament kanje. So nje uyabona angifuna ukungasho. So hlale siwubonga u-Department of Arts, Sports and Culture ngoba uyabonga ngoba sila bakwazile ukuthi at least basi-provide zonke iy'ngane from yesterday basi-providele iy'ngane zo-250 for i-catering ye-lunch. Basinikeza ama-lunch packs. Nanamhlanje they did the same. Basinikezela iy'ngane for iy'ngane eziwu-250 for ama-lunch packs. So that uyazi ukuthi imali involved for iy'ngane ingakanani. Then baphinde basinikeza njengobona ama-paramedics as you can see.
and the ambulance outside hospital mdala phela kuyalinyalwa la. So kusho ukuthi nje we are covered ngokwe into should it happen kwakhona olimalayo, my paramedics are here, i-first aid here, i-ambulance ikhona for whatever engathi pop up. So nje ngokwe-gains ngokwe-tourism, no. We sikhona i-research enkulu futhi. Imidlalo ekhona kakhulukazi mekuziwa la eKZN kuyagcwala kakhulu because iKZN iyodwa iningi, sibaningi sisodwa. So kuyagcwala kakhulu, so kufanele wenze sure ukuthi uma umdlali uyimisele ngokuthi uzodlala la eKZN, uzoplacer futhi kufanele ujime early then uze kufike i-tournament. I feel very good because I didn't play well yesterday. I also played yesterday. Namhlanje I improved a lot and saw all my faults and tried fixing all my mistakes. Yeah, so yeah, I feel very good about today's game, positive about today's game. Angifuna uqamba amanga khona sekuqaleni before ngingene benginovalo because i-tournament yokuqala yami le kumasine. So ola lo ngifetha ngimajuni. Mara ngikwazi ukuthi ngi-overcome i-fear and then ngakwazi ukuthi ngiphushe up until la engifike khona. I don't have stamina, that's all I know. I don't have stamina and I'm also scared of pain. Yeah, those are the two things I lack a lot. Ongishayile iphutha engilibonile engilenzayo uCavican. Angifisi Cavi kakhulu. So if ngi-attack ngibuye ngikhohlwe uCavican. So that's why ngizigcine ngathola imawashi mara ngwazile ukuyikhava mara yeah, ilona phutha engathi nginalo kwamanje. I'm going to make the means to improve my stamina and also get used to pain. Yeba akhona asazoba khona nje throughout the year. So engizokwenza uze ngilungise bathi practice makes improvement. So ngizopractice kakhulu yabo ukuze until ngijwayele ukudlala nabantu abakuyi level leyamasine because bengijwayele ukudlala namajini. KZN was good. It's such a good province. I love this province. Yes, I love it. It's just been good. Can't say much about it.